Sikhulekile emakhosini, siyakhuleka magombamana omhlaba, siyakhuleka kubathandazi, siyakhuleka kuziguli, siyakhuleka kuzinyanga, siyakhuleka kumagedla, siyakhuleka kubaprofethi, siyakhuleka kwizangoma, siyakhuleka kubantu bonke abakhona ezweni. Bantwana bakwethu, namhlanje sizokhuluma ngento ethe ukujula okuyimpande. Sizokhuluma ngempande. Kade sagcina ukuthi sithake impande, ngesijule ngempande. Namhlanje impande siniphathele yona Umaysaka, inkosi yamakhubalo. Cishe abantu abaningi sebezwile ngale nduku, noma ungayazi umsebenzi wayo ukuthi usuke wenza okukhulunywa ngayo. Kuthiwa dlala khubalo, dlala Maysaka, umaheli Isaka. Khona obomvu, khona omhlophe engiyaziyo mina ngake ngayibona. Ikusebenza kwayo kuthi akufani, kodwa akufani. Lo bomvu unemisebenzi yayo eminingi oyenzayo uwodwa, usebenza njengebutho. Ngizochaza kafushane izinto ozenzayo, kodwa ngaphambi besenze lokho ngizocela ukuthi usubscribe, ushaye i-notification bell so that ngaso sonke isikhathi masifaka amavidiyo la uzokwazi ukuthi unotifyeke, ukwazi ukubona amavidiyo so-uploadayo every time. Umaysaka bakwethu, Umaysaka ubomvu. Uma unomuntu okukweletayo uyakwazi ukuwuthatha uwuphale noma uwugqule, uwushise, umemeze lowo muntu ufuna imali yakho kuyena. Umaysaka bakwethu uyakwazi futhi ukuthi uwusebenzise abantu abakugadlayo. Uma ngabe kukhona abantu abakuthumelela ngemithi ukulwa lezitha, uyakwazi ukusebenzisa umaysaka uphethe ummese, ukwazi ukuthi uwushise, ukhulume nawo, uwutsheta ubuyisele induku zabathakathi. Umaysaka uyakwazi ukuba yisalamusi lemali, suke sekusetshenzwa ngokujula. Umaysaka uyayidonsa inhlahla, umaysaka uyayivikela inhlahla. Umaysaka induku enamandla, inkosi yamakhubalo. Uma uphethe leyo nduku usuke ungabona izimanga ngayo. Umaysaka ndiye yedwa. Kuningi okwenziwa umaysaka, ungena ey'ndukweni ey'ningi, usebenza ngokujula. Yikho kuthiwa inkosi yamakhubalo, ngoba kuningi okwenziwa uyena umaysaka obomvu. Bese kuzoba umaysaka omhlophe, inkunzi futhi yamakhubalo nale. Mhle kakhulu lapha ey'hlanzini ezimhlophe, ekuvuleni izinto, ekudonseni inhlahla, lo omhlophe. Ngoba nasebulawini nasey'ntombini uyangena. Umuntu omuhle owenza iy'nduku zikhaliphe, umuntu omuhle owenza iy'nduku y'sheshe zibe namandla. Lo muthi-ke ujule kakhulu, bayawazi abelaphi. Ujule kakhulu, unezifihlo eziningi, unemikhuba eminingi. Kodwa engikushoyo ngithi uma unale nduku usuke uphethe umuthi wokuphila, umuthi wenhlahla, umuthi wokulwa, umuthi owenza konke, i-automatic, ikhombo kahle kahle. Umaysaka-ke uyatholakala emakhemisi esintu, nabahamba intaba bayakwazi ukuthi bawumbe uma ukhona kuleyo ndawo. Ngebhadi thina ngapha kasinawo, siyawuthenga. Ukhona obomvu, ukhona omhlophe. Ikhona-ke eminye imithi okwazi ukuyihlanganisa nayo, kuya ngokuthi wena ufuna ukujulela ini ngaleso sikhathi. Kodwa umaysaka inkosi yekhubalo, inkosi yamakhubalo. Sizokuguqisa la namhlanje eyekhubalo umaysaka. Sophinde siniphathele elinye ikhubalo ngokuzayo. Sibonge bakhula abantu, baphila abantu, babusiswa abantu, magumbamane omhlaba bakwazi ukuthi bafeze izinto zabo. Siyanikhulekela abantwana bethongo, siyaninxusela ukuthi izinto zenu igqame zikhanye ebusweni bezulu nasebusweni bezitha zenu. Inkosi yomusa inibusise.